Useziphendulele uKhuzani umfokaMpungose ke laphana ke odabeni ke oluvezwe uNgizwe Mchunu ke e-live ke ey'nkundleni zokuxhumana ke laphana ke oluthinta ke umuzi wakhe ke uKhuzani. Uphendule ke ngananka ke amagama. Bafowethu, ngicela uqale ngibingelele abantu abaqala ukusijoyinela leli khasi ke, ngithi nje sanibonani bafowethu ke, ngicela nicindazele ke usubscribe ke, niphinde ke silayikeni lama video ke enginenzela wona indlamlenze emculweni kaMaskandi ke. Sikhuluma ke ngoKhuzani ke umfoka Mpungose ke laphana ke ephendula ke odabeni ke oluthinta yena ke nomuzi wakhe ke. Siyakhumbula ke ukuthi izolo ke uNgizwe Mchunu ke uke wayithi ke fahla kancane ke indaba ke yokwakheka ke komuzi kaKhuzane ke umfoka Mpungose ke. UKhuzane akazange achithe isikhathi ke, uvele waqonda ekhasini lakhe ke, wabhala ke nansi ke inkulumo ke laphana ke. Uthe ke laphana ke yena ke wasizwa ke laphana ke uSifiso ke Mchunu ke laphana ke, okwenye yezinsizwa shuthi azana nayo ke laphana ke. Uthi ke yamnikeza ke inamba ke yomakhi baseSwazini ke, uthi ibona ke laba ke abamakhele ke lo muzi oyisiphihle okuyikhaya ke lakubo ke laphana ke. Wathi ke ubonga uthando ke nabantu ke abadlala umculo wakhe ngendlela efanele nabawuthengile ke ngendlela ke eqondile. Wathi ke iwona ke amandla ke omculo lawa adala ukuthi ke ebe nomuzi ke omuhle kanje. Kodwa ke ukuveze ngokusobala ke ukuthi cha, umuntu ke owamnikeza ke inamba ke laphana ke uBK Sifiso Mchunu ke laphana ke owabamnika inamba yomakhi baseSwazini. Uthi azathole le namba wayekade abona isakhiwo sakaMchunu ke laphana ke koSifiso ukuthi ke sihle ke, wase yasithanda, wasecela ukuthi ke bemxhumanise ke nalabo makhi ke abaseqopheleni eliphezulu kanjena ke. Uthi ke kanti ke omakhi ke baseSwazini. Lento ke shuthi bekade ishiwo Ngizwe Mchunu ke laphana ke. Asazi ke ukuthi ihlobana kanjani ke nalolu daba ke oluvezwa uKhuzani umfoka Mpungose, kodwa ke kuyavela ukuthi cha, uNgizwe ke laphana ke noma ke ethi uyakwazi ke ukwakheka lo muzi noma ke ukwakhiwa ke komuzi kaKhuzane ke, shuthi ke uchaza khona lokhu, njengoba uKhuzane ke eziphendulele ke ngalendlela ukuthi cha, inamba wayithola kuSifiso Mchunu, hayi kuNgizwe Mchunu. Bafowethu, zinjalo.